Awuzange. Ntombazane. Ndabezitha. Wena wesilo. Wena wesilo. Ayiwe Mkabayi kaJama. Sesinegcawini engathi. Ngubani lona? Olina sazomthanda before nihambe elithintayo. Nodoli lona bandla. Kodwa ngalikhula kamnandi kodwa ubambi. Ibona ama-host. Khona esingasho kabuhlungu niyezwa yini? Sesisho kamnandi ukuthi namhlanje kuphume iziko lase-section 4, kwaphume elase-section 6. Baba base-section 6 angibabona. Ake ngibone i-section 6 la. Ikhona, bayibekile. Ayeye section 4 ayeye. Ayeye section 3 ayeye kamapiki. Ayeye section 7 ayeye. Bona bangaki ucabanga mina bangaki. Manje bazobayimela iMpumalanga. Ayeye Chalisani ayeye. Ake manje. Ake kuthuleni ngoba ngiyahamba manje ngizokhuluma. Siyaqhubeka ngiyasukuma ngizoqhubeka namahubo ne. Amazwi nje okulala manje. Usufikile eThekwini angu-16 ubizwe wokuthi. Ngikushiya nje nala mazwi bese ngiyahamba ithandazane niyezwa yini? Yinhle into esikuyo niyezwa? Niyezwa ithandazane? Into enikuyo injani? Umuntu ongayona ingasayinhle kodwa ubani? Nguwe. Ngifuna ukuphumela wena wedwa manje ungaphumeli nini? Ngoba ebuhlongini azidlela ngabangani neningi sezwa. Lento uze uwedwa ufike ekhaya wathatha isinqumo wathi mina ngiyathanda ukuba yintombi ehlolwayo. Isinqumo sakho wedwa leso esakho nabantu. Le nto umuntu ongayona ingasabiyinhle ubani? Nawo nje manje ufisa ukushiya nawo mntanami angakhangisi indlela yakho yonke. Sezwani? Inhlonipho umphako ongabambi. Sezwani zantazana? Kuwona konke engikubukayo engiku-observayo kulokhu ngifikile ngizosuka impela namhlanje usole nje into eyodwa. Khona kuhle, ngigqokile iy'ngane, abazali bayidedelile iy'ngane, bayalithanda. Mama kudele konke bathi ku-R50 wakhe. Wathi wozojabula nezinye iy'ntombi ngoba ubuyikusasa uma ebona wena ngithi. Umama nje uma ebuka wena ubona umuntu ozomenza abe proud ngelinye ilanga siyezwana. Bese wena usufikile kanti sawusekho ekhaya. Usuqala manje usujabulela ukuthi awukho phambi kwabazali. Nangokunye iy'ntombi kantakani. Iy'ntombi zazi ukuthi unomehlo wazo. Unomehlo wazo kuphela ezihlonihloniphi. Mayibona omunye unomehlo azazi ukuthi kumele zihloniphe. Kuyangithusa-ke mathinta senyokhathela lokho ngoba kungikhombisa ukuthi nabazali abazali la angithi manisekepile khona abazali abahlukahlukene benu kusho ukuthi wena ngeke umhloniphe umzali womunye umntwana ufuna nohlonipho wakho kuphela. Angithi amamehla abazali ake sihlonipheni ithandazana. Ngithanda ukulishiya nalele enyokhathela bese ngithi bobhuti ngicela niphinde niyi-organize ikhempe enjengale. ENewcastle siyobe sinamanga abantwana bami sobe futhi singabazali abangenalo iqiniso. Khona abazali nje lana bayakhuluma nje belokhu befikile. Akumnandanga bantu bami. Ngeke mina nginitshele amanga ngithi cha ngibona iy'ntombi ezimnandi ezisezela iqiniso cha bantu bami. Yabona nje niyangigcwalisela ukuthi lokhu esihlele sikukhuza emhlangeni sikbuka ngani ngempela kuqala la emakhempini. Mhlawumbe siyakudinga ukuthi sibe namakhempi ethu eNewcastle wonke lokhu eza kuhlanganeni sezwana. Sizokhanda ini? Ubumbano. Ukubumbana nje sithandwa sami. Ngimtshelile ngathi la khona umuntu ombuka nje ehleli phansi ukuthi i-attitude igcwele ubuso ufuthelene nalo ufudu. Kodwa ukuba ufudu wena ngisibe kahle besithi uyintombi yonke sigqokile bese uvele uphenduka ufudu ngobani? Ngiyangicela izithandwa zami enihlonipheni niyezwa? Nihloniphe abantu abanibizile namhlanje bezohost i-camp ukuze into yenu izoba yinhle towards the end nje nihambe la kumnandi. Mangikhuluma ngenhlonipho ngizocela ukuthi nisale senihlonipha nale ndawo enikuyo. Yisonto lela ngithi zithandwa zami. Angifisi-ke futhi kulo ngiphuma kakhulu iy'ndaba zotshwala bantwana bami ngiyezwa yini? Enye into it's your choice. Njengoba nila, mhlawumbe abantu engingathiwa ngisabayala kakhulu yilaba abantu abalana. Thina njengoba silale sibadala ngithi siyaliwe futhi ngisho emakhaya ngithi sayalwa ngisho emakhempini esikhempa kuwona ngithi yo njengoba nila abanye benu bayebuka wena ubona nje i-role model ngithi wena mhlawumbe umdala kunaye akangathi mayebuka bese athi ah lo phuzayo yabona usumbulela usumenze wangakuthanda ukuthi hawu Sisonke la usenza kanje. Ngiyacela izithandwa zami niphathaneni kahle, nihloniphe, nihloniphe nje indawo yonke nize nihambe niye emakhaya kube mnandi nishutheke bakithi. Bese-ke khona-ke abangikhathazayo gandaganda, ngiyathemba ukuthi usuyobavusa ngabe kuthiwe uyayigulela. Kukhona abangikhathazayo, angingathi cula bese wena uyakholwa. Hawu ndoda kanjani? Ayi kodwa kodwa mana scheme yabo yabo iNewcastle. Ayilali. Mani iNewcastle yabo iNewcastle mina ngiyayihamba indawo. Yabo iNewcastle uqala yona kimi enhliziyweni yami. Zonke iy'ngane engingafika kuzona. Yabo, number one, number two, igoli, ngoba ngiyifele uma ngithi igoli ngifaka noMpumalanga phakathi. Yabo. But njengamanje bathi bacela kuqale nokufa. Vele bayazi ukuthiwa isikhathi sempilo bayazi. So, sele sibeke